Hi there, you guys, and welcome back to SA Social Media News, where we get to bring you the hottest and happening entertainment news. Please do not forget to like, share, and subscribe if you haven't done so. Musician Big Zulu took his time and paid tribute to the late Riky Rick, who unfortunately passed away yesterday, 23rd February 2022. Big Zulu went to share the pain he's feeling on his Instagram live. Here's the video, you guys. Bekuwumuntu obesiduduza kwi-industry, bekuwumuntu obe obekupholisa obekupholisa amanxeba, bekuwumuntu obepholisa amanxeba mangabe ulimele. Nkabi, ngiyabona kwenzakalani, sorry mfowethu, kanjani njani, if ukhosa ukuthi eze beze. So angi-understand ukuthi yena uyenza kanjani lento ayenzayo. Angi-understand ukuthi uyenza kanjani lento ayenzayo. uRicky bekuwubaba kwi-industry ngaphandle kwey'ngane zakhe nomfazi wakhe nefamily yakhe, yena ngqo bekuwubaba kule industry. Baningi abantu abafake ku-industry abanabo bebambisene nawo wonke umuntu ukuthi kuyiwe phambili, behlezi engitshela igama lokuthi let's operate ngaso sonke isikhathi, Zulu, let's operate, we understand. Uye umuntu owafika kimi wathi lesihlanga asihlanganise lento yakho yesiZulu yamabhinca, siyithathe siyifake nangapha kulabafana kule market yabo. Uye umuntu owayekhona, you understand, bonke nabo Stilo, nabo Vini, nabo Wayase, nabo Voice, yibo abafowethu abasamukela man kulomkhakha lo. Kodwa ngaphandle kwaloko man, into ebuhlungu kakhulu afile ukuthi abanye abantu abasithandi ngendlela esicabanga ukuthi basithanda ngayo. Afile ukuthi abantu abasithandi ngendlela abasithanda ngayo.